masibacela enye ingoma. And bathi bacela akhulekele emakhosini vele. Siyakhuleka emakhosini. Siyakhuleka kwabalele. Oh, siyakhuleka emakhosini.
bathi ngiyagula bathi nginamanga. Nawe Mkhulu Shimoyane kunama-request for different voices. Yes. Sibusiso angizenzelanga. Amakhosini asi. Ngizenzelanga ithonga lathathwa semina. Awu Sibu man. Masuketha kwami abalela bathi ngepahlweni. Masukufisa kwami labaphansi bathi Ay! Ay!
bayahlanyana uyazi bayanazi labantu kule ntuzana bayazi ukuthi ingoma kabani Thabang bathi bacela umalume ngilekelele bacela ukuthi bulala mina ngedwa ushiye abantwana bami Shimoyane Mkhasha bathi bacela bathi ngiyagula bathi nginamanga bacela bacule eziningi le ngoma lezi nengwe emabalabala Thabang mina ngi DJ ngiya request mina ngingaba DJ ngilekelele malume Ongilelele malo Ongilelele malo Ongilelele malo
Love from the US, love from the UK, love from Jamaica. But baya enjoy and abaphilisa. It's a great way to start a week. Bayabonga imvuselelo. Now makhumalo bathi umuhle. I love you so much. After ngathi ngiyagula bathi sinamanga mthakathi bulala mina. Ushiya abantu abamshimoyane. Abantu bathi babonga the backings ivoice yakho. Sibusiso mabaqeda bathi bacela ukuthi bengazi ukuthi bazongilungela. Oh, greetings from Canada. Greetings from Romania. Ngama.com guys. Oh, greetings from Dubai. Yay, I'm ref. Oh, bulala mina ngedwa. Oh, mushiya abantu abami. Oh, bulala mina. Oh, bulala mina ngedwa. Mushiya abantu abami. Oh, bulala mina ngedwa nje. Oh, tumshiyeni ngane sami. Oh, bulala.
bathi hey Mvusama bathi voice yakho ivusa idlozi abantu bavukela amadlozi bathi bayabonga amakhehla bayabonga bathi hey hayi siyabaphilisa labakhona ngisho ingoma amakhehla umuthi Mkhulu Mkhatswa kunomuntu lo owazi nezingoma zakho zakudala le utho bacela bathi ngiyagula nginamanga Shimoyane bathi thamba lenyoka abantu abanaziyo ukuthi ingoma zeni and then bathi bacela nale Mkhatswa yini le ilizwe lakabalele naleyo usobabuyele kuye bathi bacela leya ukuthi bengazi ukuthi noma kuzongibukela angeke yebo nawe thaphe
requesting bacela neyi-1 yomndawo so angazi Shimoyane uzocula Thambo lenyoka noma uzocula isindawo. But they love the collaboration, many remix. But bacela iDlozi Festival. Christians have their festivals. Bacela sibenzele iDlozi Festival nabo. Remember Sangoma Festival. You remember? Miss Manager, Manager mingahle 3 girls. Ay phela guys ningalokhu requesting ngoma eziningi otherwise ngeke silale phela nathi sifuna ukulala usifuna nokudla 15 minutes ndawo okay We'll sing one Makhosi then last ndawo. Bacela umndawo Manje or uzogcina ngomndawo baphethe umndawo. Umndawo manje. Bayi nengwe kunini bayicela ingwema kunini bayicela ishayini ikholoba yona nithi ke ingwema abantu yeah ngicela nishayini 4 ibe ikholoba yabantu abayi4 because nonke neyeshaya yeah bathi izocala uThabang izoba i-collaboration Thokozani Tribe ngale bathi they're gonna do a collaboration of ingwema balabala because people love the song so sizocala ngapha and then we're gonna go Sibusiso bathi please sing bathi yeah yeah iqaleni ingwema balabala Oh, ingwema balabala. Balabala.
hayi bayakhala le collaboration bathi bayicela ku-iTunes bacela no-record bacela umndawo angisho sithi esivala ngomndawo Sibusiso bacela uze Finland bathi bafuna ukuthatha uzohlala nabo eFinland shayinisa indawo phela ngeke labantu phela bahambi kunini bahleli la abahambe khiphisa indawo isindawo shayisa indawo ke ngapha abanye bathi bafuna mina ngiende ngokudance
Ena makamba nge-Emmanuel. Siyaxolisa abantu abadala. Ngeke sibaveze. Ba umakambo. Hayi bo, Khehla. Okay, valani ke. Okay, siyavala manje umnguni. Okay, umnguni. Thambile nyoka ke. Asithatha amanzi egesi. Bathu baba kavumanga uzwile makamba. Bathu bacela izindi zinyoka. Ngiyamthanda kakhulu. Ngiyamthanda. Kuze
Nkosi yami siyabonga. Sibonge kakhulu. Umsebenzi muhle kakhulu. Hayi siyabonga. Asingalutho. Siphethe injabulo kuphela. Siyabonga. Hayi ngibongela wonke umuntu nje. Siyabonga sonke. Amen. Khona ungabongi. Sonke siyabonga. Sibonga injabulo. Sibonga inhlonipho. Sibonga ukubambana. Siyabonga. Kakhulu hayi. Sengizwile nami. Kakhulu bo. Hayi thokoza sibongele Makhehla. Kakhulu. Ugogo nabomkhulu. Yeah. Isikhathi senu. Sibonga imvuselelo sithanda ukuthi nathi ngithole imvuselelo. Bese sithokoze. Thokoza Makhehla. Thokozani siyabonga ugogo Yeah. sibonga isikhathi senu. Sibonga insingatho. Thokoza. Manje siyabonga Makhehla manje. Makhehla aphilayo. Impilo isingatha isinamulela. Ngiphiliswa yiwo amaphimbo wethu. Asabonga manguni. Sibonga ke insingatho eninayo phe kwethu. Siyabonga Makhehla. Hambeni ube nelanga lihle. Usuku bempulo buhle. Njengoba sesingiphilisile. Manje siyabonga. Asibonga kakhulu. Asibakhuza impela. Abantwana bethu. Umkhuseli. Awusana. Sibonga kakhulu. Thokozani. Bathi nami fanele ngibonge. Thokozani nami ngiyabonga. Abantu abadala. Thank you so much. I know what it means for a lot of people who don't have access to things and spaces like this because the intention of everything that we do. I have to speak English because we are .com galoko. We have an international community. I can imagine. So, thank you so much. Ndiyabulela ndiyacamagwisha kaloku. Sibetho sibele. I was waiting till I come on live next week. Ngoba umunye athi kaloku gogo ndiyabona ungibe into ezimhlophe wenze njalo mkhulu. Ndiyabulela kakhulu. Thank you and thank you to the gogos that you don't see behind. Abasilekelelayo ngomculo because medicine is also music because not everybody has to come endumbeni azophila. Abanye udinga nje ingoma ezovuselela imhlanganise imqhumanise nogogo nomkhulu wakhe. So ngiyabonga bogogo kakhulu isikhathi to infinity and Beyonce, please. but you have to say 10 billion. So I wonder that you say 10 infinity. You and Beyonce. Ifyens and Beyonce. I'm sure litsingo utumi ngiyazile wena ukuthi uwe siyabonga sibongile kakhulu Makhehla. Yapha mafana sivale ngengoma. Yes. Excited. Oh, baliloyo, balo beso, wela lezonta. Oh, lezonta. Au. Oh,